usebenzela ikeke usebenzela ikeke sebenzela uyihlo noyoko isebenzela uyihlo noyoko awu ikeke. Wow. Pinches, kanti ucula kamnandi kangaka mfandini. Yazi beningazi ucula kahle ngolhlobo. Kanti zinengabe izinto ezenziwa impetshisi ongazazi ukuthi zenza kamnandi kanjani? Yazi uthini? Khangiculela ngoma yakho ngesixhosa ndive. Uphangelela ikeki uphangelela ikeki phangelela umama notata phangelela umama notata awu ikeki. Ebentu dad, mfandini isixhosa sakho sa-improve man. Singahlala kanjani phela singa-improve ngibe ngihlala nani nikhuluma umfondini chini every day. Ska. Mampentshisi. Ndakuthanda. Kwaye mina ndifuna uthando lwethu lube public ngoku. Nakho ke angizalanga ngabola mathumbu ulidla kanjani ifa lami ngisaphila ulidla kanjani ifa lami ngisaphila angizalanga ngabola mathumbu. awu Dlamini Mapentshisi. hayi lelilanga aqondakali liyashisa noma liyabanda umuntu akasazi noma agqoke noma akhumule. Ilanga lasebusika linjalo. Ungasho nje ukuthi liyefana nempilo yami. Impilo. Wemapentshisi uyazi ngiyangena ebusuku la mfowethu. Angihambe ngiyogeza. Dlamini lengane kaZodwa sevasithi ithi yangithanda. Awu. Mapentshisi. Kaningenzeni? Ayingithandi ezobaba. Ngithanda as a boyfriend Dlamini. Hayibo mapentshisi. Mapentshisi hayibo. Hey mapentshisi uzoboshwa. Uzoboshwa. Ina 25 kanti ngina 31. Hayibo. Mapentshisi kanti omncane kanjena. Ubafuna no anti Zodwa. Manje mapentshisi una 31. Makuzwa lalela ngisacela uyendlini bandla ngisale ngikhulume nomapentshisi. Hawu ubaba nje ubevese sesukuma semshiya umapentshisi. So ngithi mina ngivele ngisase ngisala nasikhuluma ke. Ngiyacela Makhuzwa ngenhliziyo yami yonke. Ngicela ukuthi uhambe endlini. Hawu ngeke wena baba nje unomona wazo zonke indaba. Ezakho awufuni nazo. Nezamapentshisi awufuni nazo. Ayi ngeke shuthi mina nje la ekhaya hayi akufanele ngibe happy. Happy indaba zabantu. Mapentshisi. Bemangaka abantu. Yini lenza uzoxoxela mina lento? Because Dlamini ngiyayithanda nami kahle hle. Awu, hayi mapentshisi. Hayi, mapentshisi mfethu hayi. Mthathe. Mapentshisi, mthathe. Umncane, incane, nibancane. Uphume kogogo. Hawayo Makhuzwa indabeni zabantu. Yembi lento oyenzayo. Hey, why are you smiling like someone just paid your debt? That's because today I'm making money without risking my own. Okay.
That's exactly what a scammer would say. Relax, it's Pockets Broker. Pockets Broker lets you trade in different ways. Quick trading, stock trading, and Forex through MT4 and MT5. There are over 130 assets available 24/7, and depending on the assets, potential profitability can be up to 92%. Hey, usuvele angilahla ke la ku Forex. Just nod and look impressed. But the real reason I'm here is this feature called Altrade. Altrade lets me open a trade using the platform's funds, not my own. Oh, so if it loses, they cry. Basically, if the trade closes in profits, the profit is credited into my account according to the Altrade conditions. If the trade closes at a loss, I don't lose my own money. The Altrade simply disappears. Let's use a real example. I open a Altrade of $10 with returns up to 92%. Boom! The trade closes successfully and profits credited into my account. That's real earnings without risking my personal funds. I suddenly understand Forex. No, you don't. Yeah, you're right. Now, let's look at a losing trade. The trade closes at a loss. Notice something. My balance stays exactly the same. With Altrade, I don't lose my own money, which makes it useful for testing strategies and earning more safety. To get started, register using the link in the description and get access to all the platform's features. Pockets Broker isn't just about fast trades, it's designed to help build consistent earnings. Subscribe to the channel, like this video, and don't forget to use my promo code MDMJune1. That's MDMJune1. Use it when you register to receive bonuses. Pockets Broker is operated by Frontier Markets, an authorized financial service provider regulated by FSCA. Mapesika, uthenge umbane we-1,000 rand. Ukhawuleze ke sola sosincedisa si-offload i-grocery please. Hayi mama. Asabulisi nokubulisa. Hi daddy. Yamkela. Ngawuthiya kwambatho noma ngidlule egarage. Kukuwe Mapesika. Ukhawuleze fa. Khawuthi ndimkhaphe khona ndizibona uba uthengisa gas. No yamkela. Awukwazi kaloku wena. Fana mina nayo siyovula ithaveni. Hayi mama, bendixelele uba ndihamba namapentshisi bendingaceli. Yho, hayi. Inkane la kuwe. Aw, Dlamini. Hey, Dlamini. Khawuza apha man. Hayi Zodwa. Wangibizi mina engazi ukuthi ngiyintombazane efuna ukushelwa. Mawufuna ukukhuluma nami, phuma uze kumina. Na udlala hard to get ke ngathi intombi engafuni iqoma. Uyazi na uthi ngihamba ngoba uyangibhedela. Hayi Dlamini ndiyadala. Yazi Dlamini. Andazi ndenze njani. Umapesika ndohlulene nokumbamba ebusuku. Yazi Dlamini. Ndifila guilty man ngala cheating ndayenzayo. Hamba Zodwa. Ucela umfundisi wenu. Anithandazele nixoxe nilungise lento. Dlamini ndidinga uncedo. Please ma. Zodwa ilona ncedo nje lo lengikunika lona. Ukuthi hamba uye esontweni, ngicela umfundisi anithandazele, nikhulume ngalento idlule. Dlamini. Mina noMapesika sitshadanga. Asikwazi ufika ecaweni sesicela amancedo kodwani. Angazi Zodwa kuzothiwani, kodwa engikwazi ukuthi ngikhipheni mina.
Indaba zeni lezi, ngikhipheni Dlamini. Nibone nenze njani nanobabili. Hello, nguzodwa lo? Hello, Zod. Ungwenya lo. Sengithola inamba entsha. Ambuvisa yonke into le. Wathini uBrown Dash? Sizihlalele phansi komthunzwela ngasidla imali kagesi. Uyabona umama wakho uma engasibamba ukuthi usithumule siyothenga ugesi we-1000 thina sithenga ngo-500. Hey, siyofa fi. Hayi ska. Mina nje xa ngizofika nawe. Khonxaka, happy. Baby, sinabantu abasha sporting sethu. Mapentshisi. Uwe lo. Hayibo. Congratulations my brother. Congratulations mapentshisi bhuti wami. Kuyangijabulisa ukukubona nomunye umuntu. Oh. I'm sorry Nkosazana, but umapentshisi umngane wethu. Mina ngumahewu. Into esijabulisayo mesimbone nawe ukuthi ex yakhe Mahewu. Mana. No, mapentshisi. This is a good thing. My sister, mapentshisi indoda eqotho. Phela wayejola nomunye umuntu omdala olawula nayo ebheda nje. Oh auntie, ngumama. Babe, mina isixhosa siyangidida sometimes. Lo sisi ngoba ethi uzodwa umama, usho ngoba emdala. baby, ngicela sekumele sihambe manje. Cha Mahewu. Lalela la mfana. Uyabona uzodwa meke wayizwa lento. Ngiyokubamba ngikorobhe ngawe. Kuzobe manzi tephansi. If ukorobha ngami kuze kube manzi phansi, which means angiyoni mophi right. Mhlambe ungakorobhi ngami. Ufuna ukubonisa? No. Ngiyathembisa Peaches my friend. Ngeke azaza yezwe uzodwa. Baby, asambe. Sisi, yini mfondini? Yona ntombazane nini? Uthini? Kodwa nawe ususho lathi uzodwa uma wakho. Yima, ubufuna nithini? Ngithula abantu bethatha ubuvuvu ngomama? Hayi ska. Mapentshisi. Hlukana nomama. Khona sothanda nakuhle. Bese ngiphila ngani? Ngihlale phi? Mapentshisi uzokhangela indlu. Ngizokuncedisa ngerent mfondini. Ulakimi kusinda kwehle kusinda kunyukela Man. Uthi ubonwe uMahewu noma ubonwe uMaxwell? Izolo sibona uMahewu. Namhlanje sabona uMaxwell. But bobabili bathembisile ukuthi ngeke bayithi fudla mina. Umapentshisi kahle. uMahewu mhlambe. But uyabona uMaxwell? Hey, ukuzwe makuthiwa umuntu wakhahlelwa ihashe esifubeni. uMaxwell limkhahlela ngiyashe esifubeni. La afike la sithatha isifuba, lahamba naso. Lalela Maxwell. Lento engiqeda ukutshela yona manje. Ungayithifo. Ungayitshela umuntu. Iphelele phakathi kwethu. Hayi, kaka. Uyazi Dlamini, lenkinga yakho ingikhumbuza into umzala athi amehlakalele hostel. So umzala uthi, Man. Lento ufuna ukungitshela yona manje. Owayitshela umzala wakho. Ngingathi akutshela umzala wakho akashonga ukuthi lento ungayitshela umuntu. washo. Pho wenzani Maxwell? Ha? Ungitshelelani Maxwell? Wenzani?
Uyabona ama-benches njengoba le ndaba yaziwa uMaxwell nje. Uyabona kusasa uzothi mehola ahamba ayophuza lapha kaZodwa. Ayithulule zonke indaba. Manje uthini Dlamini? Ngenze njani? Namhlanje ngihlole straight noZodwa. Haya, angazi ama-benches lokho kukuwena. Kodwa ke ama-benches kunesisho sesiZulu esithi akukho okufihliwe okungeke kuvele. So umbono wami wonelanga. Ubone kungcono uye pha koDlamini uyofuna khona. Emampontshes. Utheni nje ungaveli uthandane naye lo Dlamini umbhanqa nomama? Hawu. Yamukela. uDlamini uvumelana nawe. He? Oh, sendayiqonda ke ngokuba intoni le enenza nimthande kangaka lo Dlamini. It's because ukelekele. Unkelenkele ngoba nakhe evumelana nawe. Hey, abafazi. Yes, yeah. Mana-ke. So ubuzobushaya ngempela uEmma ngoba nakhe ebuza ukuthi uqonda ukuthini uMfondeni. Hawu. Athini manje uMbhemu? Namhlanje ngihalela ilayisi. Ngilithi fa ngilatsha. Oh. So you understand. Yeah. Namhlanje yamukela ngiyohlwa noma wakho. Namhlanje. Impela. Yindaba awusafuni nihlo noma wakho. Hayi, akasale. Namhlanje. Akasale namhlanje. Zodwa. Sacela sikhuluma. Mabesika siyakhuluma already mos. Zodwa. Ngiyabonga ngakho konke ongenzele khona. Ngakho konke. Yebo kukhona okubi. But ngibonga kokuhle. Okay, kuphelela apho. Zodwa siyahlukana. It's over. Oh, Thixo. Uxelele umgodo oyingu Dlamini. Mabesika, ngiyaxolisa. I-mistake yenzeka kayi-1 mabesika. Ndasola ubomi bami bonke. Kwenzeka kwayi-1. Ujonga ne. Ungwenye uyafana uNtata kaYamkela. Ndalala naye kayi-1 mabesika. Mabesika ndiyaxolisa. Mabesika ndiyakuthanda. Zodwa. Walala noNgwenya. Ima. Uthanda ungathi uyaqala ukuyiva lento. And sithanda nokwamanyani mama sinomapentshisi. Uthanda nokwamanyani nomapentshisi. Imani guys, imani. Ngubani othanda nokwamanyani nomapesika? Bungakanixelela umama kanti. Njani Mfondini? Uthe xa sonke emotweni uzobe usumxelele nje. Uma wakho walala noNgwenya. Kayi-1. Yamkela. Uthathela unyoko indoda. Mama. Kudala udlala ngomapentshisi wena. And awuqala ukulwala noNgwenya, akunguye yedwa umuntu obulala naye. Kudala ke futhi ubhizi landelana noDlamini. Ekuchiliza ke.
Yamkela. Unganiphambaneli mina. Mama wena ngathi uyalibala ukuba xa sonxelile unxela zonke indaba zakho. Sambe yamkela. Ithuthe kwamzinja. Kwakho. Hayi boy. Ngabe yonke into ihamba kahle la? Ayifuseke wena manarha. Sekwakhulunywa kanje nebugs with two knives. Ubuhlungu ngishisela liyakhala mase lishawa ubuhlungu ngishumbula luyakhala mase shawa ubuhlungu Hayi ke. Kuhle uma konke sekuphumela obala. Mana Dlamini. Ubuwazi ngongwenya noZodwa. Impela. Njengoba bengazi nje ngendaba yakho noyamkela kodwa angatshela. Oh. Hayi Dlamini. Hayi ngiyabonga. Ungumngane oqotho Dlamini. Oh, mapages. Umama uyabuya enkonzweni namhlanje. Okusho ukuthi ngeke nisakwazi ukuphinda nilale la. Wathi khuleka Dlamini. Thina noyamkele sesithole apartment. I-apartment. Seniyivusa aphi imali isikhuphuka lesi nje? Dlamini. Le mali ebhubhudla uZodwa. Ifa kaMkela lelo. Hayibo. Hey. Ubizwana abafazi nabanemali kaka, eh? Ikwena lento. Ikwena. Sasa lasabiko. Ayabonakala kabuthi wabiko. So thina sibikwazi. Hawu. Yini nabiko? Umthatha kancane uMkhuzwana. ngaze ngayizala inkinga hawu angizalanga. Hey, uDlamini. Ngiphathela into ezesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba uEasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho kunye sebenzisa i-promo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click i-link kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile mawuthi ka EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela. Uyabona uma usebenzisa uEasyBet angeke amajita methi akuhlanganisa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Ungasitshela ngamazebra. Ungakhohlwa lento yogembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa18.